Namuhla sithinta a very interesting topic yemfelwa. Imfelwa iqhamuka kanjani kumuntu? Imfelwa iqhamuka izindlela eziningi. Kuyenzeka bakuloye ngemfelwa. Kuyenzeka imfelwa iqhamuke ngokwama-family patterns. Ngoba ama-family patterns awafani nama-generational curse. Family patterns izinto lothola ukuthi ziyanilandela ekhaya. Uthola ukuthi kwakukhona umuntu ekhaya lowayengabatholi bantwana, nawe usabathola abantwana. Uthola ekhaya abantu abaningi lokhu nalokhu bekungenzeki, nawe sekuyakulandela ke lokho. Imfelwa ke kuyashiyana. Kuyenzeka ukuthi ihlume ibonakale physically, kodwa mase uthi ufuna kuyinquma ibaleka. Kuyenzeka kwesinye isikhathi imfelwa ingavela ngaphandle, ungayiboni ngaphandle, kodwa yona ibe ikhona ngaphakathi. Kunembiza ke leyakhiwayo, yakhelwa umuntu osuke ke kusolakala ukuthi ke unemfelwa. Ikakhulukazi ke imfelwa iphazamisa umuntu ekutholeni abantwana, eze umuntu azibale engazuthi yena uyinyumba kabathola abantwana kanti unemfelo. Imfelo ke iyakwazi ukuba semntwini wesimame, iyakwazi ukuba semntwini wesilisa. Uthola ukuthi wena isikhathi esiningi umuntu osuke vele anemfelo kuba nalobo olukhulu ukuthi athole abantwana kalula. Kuze kudingakala ukuthi kube namasiko thize ekuthombiswa nokumiselwa ukuze yena akwazi ukuba nabantwana. Ngoba ngaso sonke isikhathi la kumuntu wesilisa ihamba iyongcolisa lesidoda sakhe, sihambe nesifo. Mase fika ngale kumuntu wesimama, uthola umuntu wesimama akanayo imfelo, sifike sichamuka ke naleyo nkinga leyo. Uthola lo muntu lona uyabamba, makaqeda ukubamba ungapheli izinyanga zingakhe kuphume, bese lento kuzenza ngazuthi kunento lekudlawo lento, bese sekuyaphuma sekuyonakala. Iyalashwa ke lento lena. Kuba nembiza yakhona leyinsizi, befike le mbiza uyixube namanzi abandayo uyiphuza, bese kuphinde kuba nalenye isizi yakhona lo ugeza ngayo, bese kuphinde kuba nenye isizi yakhona lo yicabako, uyigcabe nje umzimba wonke, ikwazi kobulala ke lemfelwa lapha ngaphakathi kwena. Imfelwa ke iyakwazi ukuthi yenze ukuthi zonke izinto lothi uyazithinda ziyife. Mawuthi uzama ukuhlanganisa lokhu nalokhu kufe. Iyaba ke iphethini yasekhaya. Uthola ukuthi wena wangenwa umuntu loyakade nelibhadi lendothiza. Thusonto yanelibhadi wafa ngenangane, wafa akakashada, akakaganwa, wafa angamthathile umfazi, noma wafa angenayo indoda. Uyakwazi lo muntu uyabeza ongena la kutho sinako solandelwa kuleyo nto leyo. So yahamba konuba nenhlahla uthola ke lowo mshado lo sufika phambili usakhona ukuzala abantwana. Soba bathe uyahamba kubodokotela, bafika basibodokotela yonke into ihlobile, kanti kusalaphi. Imfelwa iyakudla la ngaphakathi. Kahle kahle ngokomthetho kumele ngabe wena yonke into yakho lothi uyayenza ife, kungalungi lutho. Ingozi ke imfelwa ngoba iyazibamba izinto zingenzeka up until uze uthole kulapheka ngamakhambi akhona omuntu osuke vele awazi, ongathatha amathasa athi cha mina imfela ngiyilapha ebe akhuluma into angayazi.